Into esilaleleke manje with this confusion ekhona ukunyusa kakhulu ama numbers. Sikhiphe bonke abantu bayovota. Let's not be worried about other parties. Least we say about them the better. Angizokhuluma ngamaningi khona le create confusion thina. And ngizoyichaza at a political level. Kwipolitiki khona abaholi abathu mabehola ngaphakathi kubona bangenwe ilento yepower. Power, especially usukhulumeni, wayi-internalize kakhulu wacabanga ukuthi ngeke uphile ngaphandle kwayo. You become a bit of a dictator. Ufinyelele lokhu abachaza phecelezi bathi political oligarchy. A political oligarchy ngumuntu owazi ukuthi ipower kudinga ibe kuyena, uma kuphuma yena kudinga ibe kwabaphethe abezwa yena. That's why abaningi abantu ababa ama-political oligarchies bafuna ukuthi bakuphuma bona kungene iy'ngane zabo as if it's inherited. It's not inherited. Political oligarchies work like that. So lento weZuma ayibiza nge-MK, it's not MK. Emqeda iy'nhloso zakhe zokuthi yena ufuna ukuhlale ne-influence kwi-power. The second element yalento, abantu be-ANC abaningi beba amakhansela behomeya. Labantu bebengaxabene ne-ANC inhlobo. Babenenkinga ne-ANC ngokuthi ayikwazanga ukubabuyisela back. In any leadership position, if it is democratic, dingithi uqala ubuye prepare ngelinye ilanga kodinga uphume. Akungeke kube a democratic leader leader inguna phakade. So lama comrade engaxabene ne-ANC ngoba engadeployiwe. Isono nje se-ANC kuba ukuthi abadeployiwe kuhulumeni. They then left the ANC sebekulento kaZuma. Isegment yesithebili leyo. The last segment ekhanda lento kaZuma ilento ilabantu abawona ontanda kubukwa nje. Abazama ngapha ekubeni izangoma bahluleke bahambe ngapha.